Nawe usibone ngephutha nje bhuti, sicashile uma sila. Sicashile uma sila. Ye bathi ngizofela amandla. Ngizofela amandla. Wemkhululi sengihamba mina. Sengibuyele ekhaya. Yawusangikhatha engawashala ama-backings kumjini. Awusangikhathaleli. Ewendo. Ndiyazi kahle awunginaki wena. Ilaba nosimama laba? Sengibhalela wena incwadi. Kwakunzima ngiqeda lo sidiwe futhi uyaqhala kini. Wemkhululi ngihamba mina. Sengibuyele ekhaya mina. Ngase ngiyeka nje kanjalo ngoba ngibona kuzoba nezinkulumo zomona eziningi. Ngathi hayi sibe maqhubeke nabafana. Awu. Nami ngifuna ubona ngivela kwi-gift ya SMS. Sithi yeqhalaha. Yeqhalaha. Wemkhululi ngihamba mina. Sengibuyele. Namhlanje ngiyaliveza uqiniso lebe ngilifihlile nje okolo nyaka ngoba ngangikhokhela ukuthi ngakuvezi. Wayelifihlile ngempela. Wemkhululi ngihamba. Sebeyizoleke nani ukuthi hayi uma sithi yeqhalaha. Hayi ubheyo. Wemkhululi ngihamba mina. Sengibuyele ekhaya ma. Awu wena ngibhalela wena incwadi. Wena ngibhalela wena incwadi. At Richards Bay, olwandle. At Richards Bay, olwandle. Sengibona amabhilidi ngihlezi namayakayaka ngithi ngisibhebhe ngamawala pha. Isipilipili gcwaliselona amalanga amabhulavala. Athi we selo sami sacela ukuxolisa. Awubuka kumlungu nje kude kanjani? Awubuka kumlungu.